Hey, uyazi kodwa wena nokuthanda ubumnandi. Awukhona yini baba umuntu ongabuthanda ubumnandi? Wena ngathi usudlulele awusayibheki nekhaya. Hayi musukudlala ngami wena ikhiphe nje imali. Hey, hawangikhumbuza 28 September sobe se-Sports and Leisure Center. Khuleka ngiphakathi ngizoba sexical. And kumele wenze ngempela iMaskandi Festival. Hawu nawe uyazi baba mase ngibaba ngiyababa. Hawu ngiyazi ngempela dali mawusuthanda uyathanda. Hayi ngizoya kodwa baba muzokungithembise something. Angifuni ukuhlala kugeneral ngifuna ukuba nothing. Khuleka uzobe uhlele VIP. Angeke uswele lutho ngizobe ngikunaki. Iqala nini yona mhlambe yazi ngizobe ngibhizi. Ama-gate avulwa ngo-1 usuku lonke lizobe libhizi. And ngifuna ukuphathisa amathikithi kaSpar. Ngiyaka Pick n Pay mina. Nakhona khona nice. General awumalini 130. i-VIP yona u-700. kwi-gate ugeneral libo 150. kwi-gate i-VIP u-750. hayi bokwabiza kangaka kanti kuzobe khona ba akungichazele kahle nakho ngisala ba ubahuphe nethwasa lekhansela igcokamelisha nogatsheni noBig Zulu nabanye abaningi. ukhuzana uzobe ngekho naye uzobe khona uMayogathi ukhona baningi nje bakhona. wow Oh yeah. hayi yazi sengijahile wena thola amathikithi yazi nami sengijahile. hawe ikhula box yethu izongena phambili ya izongena ngo-100 rand egate-ini phambili. hayi ngcono kungcono.